Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Nasi isibalo sethu. Bathi asenze itafula sidwebe umdwebo, sixazulule futhi. Kuthiwa sino 50 ounces wa 25 liter of saline solution. Isaline solution inhlanganiso yamanzi nosawoti. Mangaka ama ounces uma ukuthi sisebenzisa u10% wayo le saline solution. Kungakanani omele ukuhlanganise ukuze uthole u15% wesaline? Asibhale ngezansi esinako uzosebenza kanye nami. Bathe sinama percent amangakanani esaline awuthi siqale sithi ukudweba kancane itafula lethu. Uzobhala kanye nami. Uphinde usebenze kanye nami. Asidwebe lokubalekile sikudingayo. Nanku 50 ounces wama liter awu25 ngudwebele. wa 25 wama percent. Kupho okunye okubalekile mele sikufake. Khumbula ngaso sonke isikhathi kuyibalo ezinjengalezi la ubhalele khona nje indabana noma ingalekwane. Impendulo zisuke ziphakathi kuyona ingalekwane. Into nje ukuthi ubhekisise ukuthi ikupho okunye samele ukufaka, sibhalela ngombalo ohlukile. Naku eminye imininingwane sidingayo thiweni la sino x lapho ngoba sazi ukuthi engakanani solution lapho, kodwa siyalazi ipercent la khona nali silidwebele u10%. Sina impendulo yangale. Kwizibalo ezinjena nje ukubheka ukuthi kwingalekane yakho bakufakeleni, uthathe konke abakunike kona base uyabona ukuthi kupho oshoda ngako. Yilapho kuyobe usuxhuma. Basiphile la sino 01 wa x ke kodwa. Ngombalo ohlukile sobhala lokho kwesithathu. Imphumela results imphumela yama solution khona basipheke kona esingakufaka. U50 plus x izosipha ba. Basiphila ukuthi u15 wama percent wesaline. Kupho okunye usiphiwe khona okunye sikuphiwe. Basiphile la ukuthi u0.15 nanku u50 plus x wethu esuthathe ngale. Uma sesinento kanjena ke efana netafula lethu leli noma ngalidwebelanga imiqa, kodwa uyabona ukuthi kunentafula lethu la kunekhala evulekile zokufaka impendulo zethu. Sesingathatha isinako ke manje sihlanganise sibone ukuthi sifinyelela kanjani kumphumela wethu. Uzobuka ukuthi ngisebenza kanjani nawe ububhala ubone ukuthi siphumelela kanjani. Uyabona ukuthi isikhaleni sethu sa x sifuna impendulo noma sifuna inamba ezomela u-x. Lo 50 wethu khumbula ukuthi uthathephi, asizakhelanga wona wona wodwa esinawo suphiwe lapha. Umu 0.15 wethu u times no 15 nako kusipha sokona
sibhale siqhubeka isibalo seside njengoba sinjalo base siqedile ukutimes naloko kusekhwapheni siba no 7.5 plus 0.15 x sibe no equal 12.5 plus 0.1 x sifaka 7.5 aba u-minus bethu ngezansi sifuna abasusana ukuze x bazimele sibe no 0.15 wa x 12 minus 7.5 into elula leyo 5 basiba no 0.1 x sekubalula ke manje usihlanganise ngidinga isikhala la 0.1 wethu 0x sifuna phela ukuthi o-x bazimele sizama ngaso sonke isikhathi ukuthi sisuse okususekayo kuzosipha u-0.05 wa x 5 wethu singakhohlwa bayasusana phela labo 0.1 x abangale eceleni namanje sifuna ukususa okususekayo ukuze u-x azimele basusana u5 over 0.05 usipha ba hawo nangu x wethu sinobani no 100 na umphumela wethu bolula kanjalo ke ungabuyela emuva ngaso sonke isikhathi basutholela umphumela wakho na kusho ukuthi x wethu 100 ngaso sonke isikhathi base yonke indawo la khona u-x wethu phela sesofaka ngokuthini ngokuthi 100 na umphumela wethu sekuthanda ukubalula ke manje bakonjeni khumbula ukuthi ngaso sonke isikhathi basuphutholile umphumela wakho awuthi ngifaka 100 wami la ngabe kuzosiphinta ehlukile hayi siphinta efanayo